la siyakhona la siyakhona la siyakhona thina awangeni amakwala nawakhonza yimimoya amakwala nawakhonza yimimoya bayalila bayakhala Yesu kweni bayalila bayakhala Yesu kweni uma uthanda rogo yakhona uma uthanda rogo yakhona uboqala uthenge isibindi uboqala uthenge isibindi ngoba la siyakhona thina la siyakhona thina awangeni amakwala nabakhonza yimimoya asithokozisela amakhanda. Jehova ongcwele mdali wezulu nomhlaba, ngosuku lwakho Nkosi lendumiso, ngosuku lokuqala evikini siza kuwe Jehova ukuba usifundiso okusuka kuwe Nkosi, ukubeka ezindebeni zami Nkosi zihlanjululwe zisokwe Nkosi sokwe lokukhuluma indaba zakho ezinkulu Nkosi. Sicela ukuba soke Nkosi izibhebhe zenhliziyo zabo ukuba babasimade abantwana bakho masibebelizwa ngezindlebe zabo izwi lakho kube ngabalenzayo ngoba laba Nkosi bangamadodana kaNkulunkulu, laba bangabafowabo bukaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amukela ukuphila kwethu ngeNkosi sibuswe nguwe, utube inyama yethu uza zonke iganuke zezwe igijimele ukuzwa kuwe bese yakuthobela bese sihamba ngokulunga eqinisweni lakho ngegama elihle lomfeli wethu Jesu Kristu Nazaretha manje phakade. Amen. Ukuthula nomusa nothando neqiniso makwanda kwaJehova nangofakazi ngomngcwele wakhe uJesu Kristu Nazaretha manje phakade. Amen. Inkosi usiguqa wena manje phakade. Amen. Ngosuku lokuqala evikini, which is Sunday, the variable day of the sun, abanye bathi usuku lelanga, Sunday, sunny day, sunny day ukwalela wela Sunday, usuku lwelanga. Lenkosi eyayibizwa ngokuthiwa uSol, abathi uSol David ngikhohlwa leli gama lakhe kodwa ke uSol kakhulu. So reni ngawela ndomphembu dry. Simbonga ke uNkulunkulu kuwo konke esikhanyisela kona, simbonga ngeqiniso elinembili. Iqiniso ke lehlise inyembezi ngeqiniso kodwa uyayikhethela ukuthi uyalithatha noma uyalilahla, kodwa ulahla kokulahla kwakho endaweni la uzoba khona kuzoba khona kuwena ukukhala nokugedlezela amazinyo. Kumele sazi ukuthi iqiniso solazi, iqiniso lesikhulula siboshwe kakhulu. Abanye namanje amasondo abo athunjwe kakhulu. Sizoqala le ntshumayelo sifike isifiso umoya kaNkulunkulu kuba bahambela abantwana bakhe
bakwazi ukuthi bakhululwe imiphefumulo yabo la ithunjwe khona, ama-souls abo, isiqu sabo la sithunjwe khona, ngabe semkhathini, ngabe solwandle, ngabe sey'ntabeni. UJehova abe nani athumele ingilosi yakhe enamandla, uMikhayeli, eqaqa amafindo, ukwazi ukuthi-ke ibakhulule abantwana bakhe base beyabuyela emzimbeni wabo, ngoba uJehova ucobile ukuba nduduzo abanhliziyo zabo eziphukileyo, phinde ucobile ukuba-ke ngikhulule iziboshwa, ngibuyisele ithemba kwabakhalayo, ngibe umduduzi ngizwi uJehova asinikeze kulona, sime siqine, sihlomise abantu, ngoba-ke iqiniso liyahlomisa umuntu ube uphelele, kodwa iqiniso lidinga ukuthi ube nesibindi, dinga ukuthi-ke ube nethemba futhi ukuthi lizokwenzeka. Yingakho uma kuthiwa-ke ahlomeni-ke izikhali zamaKrestu, kuyashiwo ukuthi isivikelo sesifuba esiyithemba kube inkemba eyizwi laNkulunkulu, kube isihlangu sokuvika, uvika ngokholo lwakho ngaso sonke isikhathi. Kufanele ukwazi lokho nje ukuthi ukholo lwakho uvika ngokholo lwakho. Ingakho-ke uma usufuna ukuhlubuka uNkulunkulu uthi ngiyakholwa ukholo, kodwa ukuthi angizwani nakho, ngithatha ukukholwa ngikubeke phansi. So ukubeke phansi ukukholwa, ushiye phansi ukukholwa, basuke bekuhlubula-ke i-armor of God, basuke befuna ukuthi-ke uhambaze, ube hambaze, ube nqunu. Nangampela nawe ubeke phansi, uthi-ke ake ngibeke phansi, angeke ngibeke eceleni ukukholwa. Ukethi-ke undodakazi ogcotshiweyo kaNkulunkulu, ugcotshwakazi kaNkulunkulu, ukethi-ke abona-ke baba bese ufuna ukubeka phansi ukholo lwakho, ngoletha la kumina ngikubambele lona. Ngiyabona ukuthi nomzalwane ufuna ungidlela isikhundla. Kosi ngikanibeka phansi, azange ngithathe i-armor of God ayigqoke, ukuthi iyamfanele. Ngoba phela mina kusuke singamfanele ngoba ngisuke ngisafuna ukuthi ngeke ngibuyele ezweni. Kuvuke ubushinga kancane, kuthiwa iyavuka ugqokweni, ivuke ibuyele emathanjeni. Abanye ingakho abanye belishaye ithambo bacalisise baze badle umkatsha ngoba basuke bafuna ukuthi ingavuki, icace nje ukuthi cha iphelile. Nasesiphambanweni-ke umuntu wayethi mayebetheliwe uma engafi wayiqedelwa, nje kuqula amathambo, kuqula amathambo eqedelwa. Kodwa sathola iwundlu elahlatshwayo ngenxa yezono zethu, ukuthi-ke lona aqedelwanga, layekwa. Umuntu awayenabo baqedelwa bonke, baguqula ilokhuzana amaqakala lapho, kuqulwe lokho amadolo. Kwenziwelani na? Kwenzela ukuthi-ke ngisho noma kuthiwa bequlekile lapho esiphambanweni, kodwa angaphinde avuke. Kodwa uJesu abakwenzanga lokho kuyena, okwenza ukuthi abanye abantu abama-theologian nabantu abama-historian nabantu abama-researchers babuye bathi cha, le ndoda yayiqulekile lapha, ingakho-ke ingaguqulwanga, yaphulwanga amathambo ayo. Abanye-ke abama-philosophers, abanye abantu abathiwa yini, abantu abaphila ngama-phonetics, onjenge-amaphashilana, abantu abajula kakhulu, bama-metaphor. Bathi-ke metaphorically, ngibeke kahle ningixolele isilungu. Bekuthiwa njenge osebenza kakhulu kakhulu eBhayibhelini, abanye abantu abahlakaniphile eBhayibhelini bawusebenzisa kakhulu unjenge. Kodwa kudinga ukuthi-ke nawe lapho uhlakaniphe kakhulu, uma kufundwa ube nomoya kaNkulunkulu, ucele nje ukuze ukwazi ukuthi uqonde. Abanye abantu-ke ngike ngambonile izolo omunye qhamuka ngo-100 meters, onzima kabi, full sprinting, esihamba i-tiger kakuthiwa i-sprinter, i-tiger leli full sprinting, hey, wahamba wakabona ukuthi hayi ngimthembe kangaka, hayi wayishaya endokeni, full sprinting, baba endokeni. Ngoba sayishaya endokeni. Ingakho isikhathi uma ufuna uyishaya endokeni uba ngibatshela ukuthi abanye abantu abogqoke i-helmet na qala ufake full PPE ukuze uma uyishaya endokeni ungalimali, ukwazi ukuthi ubuyiseke. Kodwa uma uvana ukhulume boldly engathi uyazi ubungazi, uthathela kwizingazi nazo ezingazi ezisiziyazi. Ake ngihlale endabeni laphana ubekhuluma omunye u-MC Tjatha lapha, ngibone kwi-page ngoba nabo i-page lapho MC Tjatha lapho Tjatha Godo qhamuka ngo-100 meters, uthi yena iphaseka lawe lamaJuda futhi lalisibopho, yena uJesu Kristu wamfela esiphambanweni, wase ecaphula amavesi, engithe ngithi ngiyawa-research, ngiyawabheka, ageje kakhulu. Kodwa wakhothile, nginayisho futhi abantu abaningi bavumelana nayo, kodwa wakhothile. Angimazi-ke ngoba mhlawumbe usebenzise iBhayibheli ofakazi, I don't know. iBhayibheli ofakazi libuye libe nalokho izulu libuye ligeje khona namanye amavesi libeke ngenye indlela, hhayi ukuthi liroko kodwa libuye libeke ngenye indlela. Ngiyalazi ngisebenzise kakhulu iminyaka
kakhulu. Ngikholelwa kulona futhi kakhulu isekelweni salo, kakhulu nje kakhulu until uNkulunkulu aze angibonise ukuthi no kusilona la sama King James la. Okay, ngiqhubeke nodaba. Sewani-ke lana maybe setha ama-metaphor abantu, angisho ukuthi ujazi uthatha i-metaphor kodwa naye ukhothile. Bathi-ke bafanisa iwundlu lephasika, iwundlu lephasika bafanisa noJesu, okuyinto eyithu embili engafani. And ake ngichaze ngephasika, sorry ukuthi ngichaza sekudlulile. Omunye uzothi mayithola lento ayithole letshumayela ayithole sedlula iphasika athi man ngaliyeka. Yabona iphasika angipheli, iphasika lihamba imayela kakhulu. Luwupha uJehova etshela mina wathi uJehova iphasika liwuphawu la khona uJehova uma esethumela ingilosi yokufa ukuba ihambele abantu, niyasinda ngegazi eligcotshwe emakhathameni elibhecwe ngalo nina, ngoba ukungena ngaphansi kwalelo gazi lasemnyangweni kusokulu uzibeka uphawu. Ukufafazwa kwegazi emagcekeni kusokubeka uphawu. So ingakho iphasika lidlelwa emzini womuntu, adlelwa esempelini iphasika, lidlelwa ekhaya, ukuthi lelo khaya lelo libiyelwa ngubani? nguJehova, njengoba uJehova ayebiyele u-Israyeli eGosheni ngalesikhathi saseGibhithe. Kunedolobha okuthiwa iseGosheni-ke, sorry ukuthi idolobha, kunendawo okuthiwa iseGosheni la wahlala khona abantwana ba-Israyeli. Waphinde wacaphuna wathi-ke lalingagujwa abantu bezizwe, wathi Deuteronomy 12 wathi verse 48, wageja futhi kakhulu. Angithi ngiyawufunda ungamangala ukuthi awuyisho lento. Wathi kuthatha iminyaka ewu7 uma owezizwe ukuze owezizwe abe umIsrayeli. Ngathi ngiye eBhayibhelini ngiyofunda, ayikho into ayishoyo. Ngumread by the way. Ngiyayazi imithetho ngibuke ngisayifunda ayikho nje njalo. Owezizwe ungumIsrayeli, owezizwe uba umIsrayeli. UmIsrayeli isizwe sikaNkulunkulu. Wonke umuntu uma efuna ukukhonza uJehova uba umIsrayeli fully, and moba umIsrayeli fully uyisikhonzi sikaNkulunkulu. Kodwa uma uphikana ngendumiso, you can do whatever you want indumiso leyo, kodwa wazi ukuthi egcineni indumiso iyajajwa. Ingakho uJesu ethi akusibona bonke abathi inkosi abongena embusweni wezulu. Laba abasuke bemdumisa uJesu, bemdumisa nomsebenzi wamandla, befakaza njengoba uJesu washo wathi ibanini ngofakazi bami, angithi. Kodwa ube nofakazi bakho kumele ugcine umthetho kaNkulunkulu unofakazi ngoJesu, ngoba isizwe silwa nabantu abagcina umthetho kaNkulunkulu benofakazi ngobani? ngoJesu. So uba noJesu empilweni yakho kusho ukuba covered emthethweni kaNkulunkulu, ukuthi noma uqhuzuka unawo umuntu ozokwazi ukuthi akumele abuyisane nawe, abuyisane futhi noNkulunkulu ngawe, ubuyisane noNkulunkulu ngaye. So middleman, we intercessor, wathi abanye kuyini bekhona igama belibeka kahle, bathi unxusile, mediator. Amen, ngiyabonga. Mediator. So umxhumanisi. So kumele siqone lokho. So basebenzisa imvu-ke, bathi-ke nayo imvu yephasika. Okokuqala nje bebe la bageja khona. Okokuqala uJesu akafani nephasika. Yokuqala nje. Ugeja 100 ageje umuntu. Akafanga uJesu ngephasika, afaka umhla 15 uJesu, umhla ka13 uJesu. Isikhathi siyashiwo futhi ashona ngaso uJesu. Siyashiwo eBhayibhelini uJesu uthi washona ngasikhathi, cabanga ukuthi waku12 o'clock bengaphosisi or 1 o'clock kwashiwo indaba kaJesu. So kuphinde futhi bageje bethu-ke uJesu-ke uyiphasika uyiwundu lephasika. So iwundu lephasika ke aliphula amathambo. So abona la ukuthi senziswa ama-phonetics onjenge ama-metaphor. So lokhu kwenziwa nini na? Kwenziwa-ke eCouncil of Nicaea, because athi eCouncil of Nicaea, I think it's 325 ngasiwo 313, 325 eCouncil of Nicaea. Kuhlanganiswa lento, kwakhiwa lento le theory le engikhuluma ngayo, abantu abayishumayelayo engekho biblical. Yabona eBhayibhelini kufanele nazi into eyodwa, iBhayibheli like lahlala ezitheni izitha zikaNkulunkulu. Yes, izitha zikaNkulunkulu. Even ngisho nababhali beBhayibheli kwakuyizitha zikaNkulunkulu. Kufanele ukwazi lawo
kwakuyizitha zaNkulunkulu. Kodwa ngoba umoya kaNkulunkulu wawukhona ngaso sonke isikhathi, babethi bebeqeda ngofakazi bangaphi ofakazi. Sisho kanjalo isambulu ukuthi-ke bazama ngayo yonke indlela ukuba beqede ngofakazi ababili ababashumayela ey'tradini, babashiya umzimba wabo, bababulala, bangafikela ukuthi bebangcwaba, umzimba wabo bayishiya ey'tradini. Kwathiwa labo profethi ibona abakwazi ukuthi bamise izulu lingani. Mekhulunywa labaprofethi kumina is Old Testament ne-New Testament, and ingofakazi yakwazi ukuthi i-Old Testament ilimise izulu lingani izulu ngomthetho ofundayo wena, mase uyaphambana nomthetho ofundile libe izulu. So yonke i-judgment kaNkulunkulu ilale emthethweni kaNkulunkulu usuwazi kangakanani. So mina ngendlela engazi ngayo umthetho kaNkulunkulu ngeke ngihlatshe ngendlela owazi ngayo wena umthetho kaNkulunkulu. So ikanjalo so kuhlalela ukuthi thina siqondisane, and futhi wena uma ungawufuni umthetho kaNkulunkulu ngeke uze uwazi umthetho kaNkulunkulu, and uNkulunkulu akamphoqi umuntu. Kufanele ukwazi-ke nje iyona free will asinikezayo yona uNkulunkulu phakathi kwayo yonke imimoya ekhona, akamphoqi umuntu nhlobo, akamphoqi. Kodwa uyakutshela ukuthi uma ufuna ungikhonza nayi i-10 commandment, uma ufuna ukubuyisana nami nangu uKristu ukuze ukwazi ukuthi ugcine i-10 commandment. Aphinde asho athi-ke nayi imikhosi eyisikhombisa engiyibekele wena, and le mikhosi iwuphawu ngoba le mikhosi iwufakazi ukuthi mina ngiyenzeni. And iPhasika bangcwele kumele nijulele kakhulu. iPhasika is not about ukuphuma kwabantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. It's not about ukuphuma kwabantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Because iPhasika uJehova wamemezela abantwana bakwa-Israyeli bengakaphumi eGibhithe. Wathi ngifuna ukuba bengikhonze. Yini into eyayibakhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe? Ukuthi bakhonze uJehova iy'nsuku ezine bengaphosisi noma iy'nsuku ezintathu. So uma uthi wena iPhasika lokuthi abantwana uJehova wabulala amazibulo, usakude. Ungalisho kanjalo uma uthanda ukulisho kanjalo ngoba phela abantu bafuna ngeyabo indlela, abafuni ukufunda njengoba libhaliwe eBhayibhelini. Kodwa mase siyahamba okay uthi kanjalo iPhasika kuthiwa i-Passover ngoba inayo ingilosi eyihamba ku-Passover, yes basho kanjalo. Kodwa-ke awubheke le mikhosi emithathu. uJesu ey'nsuku ey'ntathu uJesu wayeyisho. Ngabe ey'nsuku ey'ntathu usuyayibona-ke lona. Siyobona ukubheka ukuthi yiphi-ke phela le mikhosi owayethi koMose abayikhulumele kuFaro ukuthi bahambe bomgubhela yona entabeni. Yiphi? Iwu-7 isiyona, kodwa iyiphi wena uma ucabanga engakwazi ukuthi ufise u-3 days? Iyiphi? Ngiyayizwa lena ngisho abazalwane. Ngicabanga ukuthi nani niyalidida. uJehova wakhuluma noMoses akithi. Wathi Moses, khuluma noFaro ukuba-ke nihambe niyongikhonza. Baphume bayohamba beyomenzela uJehova ilokhuzana inkozo bomkhonza iy'nsuku ey'ngaki? Ey'ntathu. Ngasentathu noyezi. Iliphi-ke? Ngoba phela abantu iPhasika abalazi ukuthi liqala ngokuthi uJehova waphanisha iGibhithe ngokuthi abulala amazibulo. So indaba kaNkulunkulu bazalwane, uma ufuna ukuthi uyinikeze isikhathi sokuba uyiqonde, qala ukukliyerishe yonke into owake wayizwa ngumuntu. Clearisha ekhanda yonke into okwayizwa ngumuntu bese uyafunda. The more ufunda utetela umoya kaNkulunkulu kube uwona ukulidayo ukuthi okay la uNkulunkulu uthi, la uNkulunkulu uthi, la uNkulunkulu uthi. Usuyabuyela kulokhu umuntu abekhulume ngakho okwaziyo wena. Usuyabuka ukuthi is it biblically so noma mhlambe imina engicabangelayo ngithathe into eshiwo umfundisi kaze ngayithatha ngiyayenza. Alikho ivesi elisho ukuthi iPhasika seliwuJesu. Alikho. Nhlobo. And liyekeni leyo. Iyekeni. Ngoba ngeke ngakhotha ey'nsukwini. Ngabamba ulokhuzana abaseKorinte bokuqala chapter 5. Ngaso verse 15 ngaphosisa. Ngathi ngiyayibona lana ukuthi kukhulunywa ngani la. Kukhulunywa ngofebe waseKorinte la. Uyayizwa ukukhulunywa ngani? Ayikhulunywa ngePhasika la. Kodwa ngokuthi-ke uPaul wenza wafanekisa imbiliso endala, eyizenzo endala, ngoba imbiliso uzoyayichaza lapho uthi imbiliso nangigubhe iPhasika ngembiliso endala. Imbiliso endala iyizenzo umuntu azenzayo. Makuthiwa umuntu udawe imbiliso udle imbiliso, izenzo esuke ziveze ukuthi lo muntu ngempela udle ini? Imbiliso. So usethi-ke ningaligubhi iPhasika ngembiliso endala, lahleni imbiliso endala.
kodwa nigubhe ngamaqebelengwane angenamvubelo okumele ubuqotho. Uze achaze ubuqotho, achaze ubuqotho. So okusho ukuthi lapha akakhulumi ngento emayelana nephasika, kodwa ukhuluma ngokuthi-ke abayeke ufebe, ngoba uze yaqala imiqala ethi kunobufebe obuxakile ongakaze ngibayeze ukubala omnabo nini, ukuthi umuntu ulala nomhamncane nonkosikazi kayise. Uyayimagina nje leyo nto leyo. Ishapter yonke-ke ikhuluma ngezinto ezinjengo ngofebe waseKorinte la chapter. So alikho ivesi elisho-ke into ekanjalo. Ungayithatha-ke wena uzame ubhalishe, kodwa kuthina sokutshela ukuthi alikho leli elikanje. So bangcwele konke uNkulunkulu asinikeza kona, hayi ukuthi sazi kakhulu, hayi ukuthi singcono, kodwa lokhu uNkulunkulu asinikeze khona sihambe ngakho. And i-hemisphere besifila, nami ngeke ngezwe nomgcishakazi ekhaya lethi yazi i-hemisphere yephasika sizwile umoya wephasika uvunguza kubantu. Thina sigubha ili ngoba sihamba ngenyanga, sisebenzisa iluna i-Exodus calendar, kodwa besizwe i-hemisphere. Ngizwe mina ngenkonzo yamasonto, bengisenanda inkonzo yamasonto, ngihlanganela nomndeni wami, kodwa bengizwe i-hemisphere ukuthi ya ne mengikuthiwa ngisekhaya, kukhona elinye ibandla engilaziyo eseduze bengizongena ngibe ingxenye yenkonzo eyamasonto. And futhi kuleli phasika angeke ngize ngidlale ngani, angigejanga angigejanga ngoba iphasika belingolwesine angithi. Yes, iphasika belingolwesine. Angigejanga kulokho, kodwa-ke ngibone selisho Good Friday. Good Friday asiwazi-ke ngoba ubhaliwe la eBhayibhelini. So senisho Good Friday, senithi iholide ngoLwesihlanu hayi okwenuke-ke lo, nokufuna ngelinye ilanga eBhayibhelini, uNkulunkulu ukubuza ukuthi la senikuthatha blokho. Kodwa nje yonke into nje kusuka ngosuku lamasundu olungumhla ka-10 nawakhupha usuku lwamasundu, nawathatha amasundu nawafaka ekhaya. Ngicabanga ukuthi abantu abajolanga-ke kulo 4 days leyo. Nangampela futhi nangoLwesine nasenigubha iphasika, ngoLwesihlanu kwasuke abantu bayiyele ey'nkonzweni, vele kusuke kuyiwe ey'nkonzweni umhla ka-15, ngoba ngomhla ka-15 kusuke kuqala umkhoswana wamaqebelengwane angenamvubelo. Let's hope so ukuthi abantu balapho. Kade ngibona amaNazaretha lapha kade eyikhumbuza, ngoba inyanga yabo njalo thina inyanga sithi u-1 ubona bese kuyinyanga ka-7 kwabantu abasebenzisa iluna. Ngisho ukuthi amaNazaretha asebenzisa iluna, kodwa ngithe mengibuka umkhosi abade bewugubha bekuwumkhosi wamadokodo. Ngomhla ka-1 kade kushiwo nje, kade bekhuluma indawo ukuthi begubha umkhosi wamadokodo ngomhla ka-1. Kodwa ngabona amanye amaNazaretha amanqika ngalo mkhosi wamadokodo, umkhosi o-serious ngempela, wamadokodo, umkhosi wencwadi sesisho kanjalo. Hhayi umkhosi wamadokodo, hayi nathi besihleli emadokotweni entabeni impela kaJehova, mesilapha sisehleli siqapha incwadi. Ayisuke ibheka ngomoya umhluzi, wena umkhosi usebenge umthandayo leyo. Vuka ekuseni mini tabanga ncwadi nje all the way, ncwadi nje. Kwesinye isikhathi suke Exodus kulo sasihamba ngencwadi yezenzo mengaphosisi njalo nje khosi kuhlezi kukhona izinto ezikanjalo. Sihlukane esihlokweni sesanamhlanje. Isihloko sanamhlanje sithi-ke izulu lomndeni. Izulu lomndeni. Kungaba abangasekho bahlala lakheka kanjani izulu lomndeni? Izolo kade sikhuluma ngokuthi amadlozi afika kanjani, idlozi lafika kanjani kumuntu. Sofanele wazi-ke manje ukuthi-ke izulu lomndeni lakheka kanjani. Kulokhu-ke ngizocaphuna amavesi lapha nalapha kusekela engizokusho, caphuna lapha nalapha, caphuna lapha nalapha njengokuyalezwa uJehova. So qala-ke uSambulo 12. So saqala uSambulo 12 engaphosisi Sambulo. Sambulo 12. Sambulo 12.
Lokho sasakufunda ngelinye ilanga sifunda indaba yokuthi uSasamhlalaphi, indaba yokuthi uSasamhlalaphi. Ake siqale sifunde uMikhayeli lapha. uMikhayeli ulwa noDreko. uMikhayeli ulwa noDreko. Usambulo 12, Sambulo 12. Elibalulekile, ipoint elibalulekile la kuSambulo 12 ulokhuzana uverse 12 kodwa soqala eqaleni. Kwase kuba khona ukulwa ezulwini. uMikhayeli nezingilosi zakhe balwa noDreko walwa nezingilosi zakhe, kepha kabaze banqoba, nendawo yabo kayabe isafunyanwa ezulwini. Wayesephoswa phansi uDreko omkhulu, inyoka yendala ekuthiwa umhlebi noSathane, odukisa izwe lonke. Waphoswa phansi emhlabeni, nezingilosi zakhe zaphoswa kanye naye. Ngase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi, kulokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu, nombuso ngokaKristu wakhe, ngokuba uphoswe phansi umangaleli wabazalwane bethu, obamangalela phambi kukaNkulunkulu wethu imini nobusuku. 11. Nabo uqobo lwabo banqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo, futhi akabuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Ngalokho thokozani nina mazulu nabahlala kuwo. Maye kuwe mhlaba nakuwe lulwandle, ngokuba uSathane wehlela kini enolaka olukhulu, azi ukuthi unesikhathi esifishane. Kuthe uDreko esebona ukuthi uphoswe phansi emhlabeni, wazingela owesifazane owayezalela abantwana, owezele umntwana wesilisa. Owesifazane wayesenikwa-ke amaphiko amabili okhozi olukhulu ukuba andizele ehlane endaweni yakhe lapho ondliwa khona isikhathi nenkathi nengxenye yesikhathi, engekho ebusweni benyoka. Nenyoka yakhwifa, kwaphuma emlonyeni wayo emva kowesifazane amazwi kungathi umfula, ukuba amukise nomfula. 16. Umhlaba wamsiza owesifazane, umhlaba wakhamisa umlomo wawo, wawuminza umfula owawukhwife uDreko ngomlomo wakhe. 17. uDreko wathukuthela owesifazane, wamuka wayokulwa nabaseleyo benzalo yakhe, labo abagcina imiyalo kaNkulunkulu benobufakazi ngoJesu. Amen. So abantu laba abaliwa nawo laba abagcina imiyalo kaNkulunkulu benobufakazi ngoJesu. Labo abantu abangagcina imiyalo kaNkulunkulu abangenawo ufakazi ngoJesu, already basephaketheni, bakwibhozomu kaSathane already. Yingakho sihlezi sibiswa abantu abangawugcina umthetho kaNkulunkulu, abangenabo ufakazi ngoJesu. Ngisho noma enganofakazi ngoJesu, kodwa bengawugcina umthetho kaNkulunkulu, uzolwa nawe wena ogcina umthetho kaNkulunkulu nobufakazi ngoJesu. Abantu abalwisa ibandla, abasheshisa ibandla, yilabo abanofakazi ngoJesu bengawugcina umthetho kaNkulunkulu. Nabantu abayitshela ukuthi bagcina umthetho kaNkulunkulu kodwa bengenawo ufakazi ngoJesu, yibona abantu abasheshisa ibandla. Kade ngisho izolo ngathi ngicela sikhulukele leli bandla isizwe esingcwele sale kaMaphumulo, because bengazi uzobatheka. Noma uMagugu Simelane boldly ushilo wathi i-wrong lento abayenzayo. Ayikho into e-wrong lento abayenzayo. Ayikho into e-wrong lento abayenzayo. And uyabona uma u-challenge-wa ungenalo ulwazi uba nenkinga. Ngesikhathi ze-COVID, sorry uphuma kancane udeviate kancane. Ngesikhathi ze-COVID into engangime ngayo mina, ngangime nomthetho wani, ilungelo lani lenkolo. Ngine-right yokupractice inkolo yami. Ngine-right, especially on my space. Ngine-right yokupractice inkolo yami, especially on my space and on my body. Ngine-right. As much as bonke abantu abakhona benamalungelo, kodwa ngine-right nami yokupractice inkolo yami kwispace sami. Lapha kuleli bandla bayasishela umsindo bazasitshela
ukudlala umsindo ngoba umsindo wasukaphekela kwabanye abantu okusho sengiphula ilungelo labanye abantu le-peace. Yayibona lona? And ngawuyeka lo because ngiyazi nje ngime enkantolo ngeke ngikwazi ukuthi ngiliwina lelo cala. Ngiyayibona? Even noma mhlawumbe noma-ke ngithatha ngokwenyama lokho ngazi ukuthi vele uNkulunkulu azithiwa ngime enkantolo ngima ngoNkulunkulu nanenkantolo ngaliwina. Kodwa ngokuthi sengiphule ilungelo labanye abantu kumele njani? Ngihoxise. Uma ngithi mina la kwami sidla kanje la kwami akekho umuntu ongangitshela ukuthi sidla kanjani ashintshe indlela esidla ngayo la kwami. Bengithi mina la kwami imedicine asikholela kuyona akekho ongangitshela ukuthi imedicine asikholela kuyona. Iy'ngane zakho uhulumeni yes engayithatha kodwa akakwazi ukutshela mina ukuthi ngiphile kanjani uhulumeni akakwazi. Especially impilo yami ebinga-click namalungelo abanye abantu. Labantu laba usho kahle umfundisi wathi bayisukela kuma-province angafani. Abekho futhi umuntu omamemile bayizele bona. Ibona abadecide base befika batshela umthetho wale bandla ukuthi le bandla le imedicine ayingeni. Kuleli bandla leli i-education yakho is useless. Asikholelwa kuyona. Bayishisela bona izitifiketi zabo. No-medicine wayiyekela yena. Uyena oyisholo futhi ukuthi isikhathi ebengidla ngaso amaphilisi sa-9 o'clock ngishintshile ngasezomkhuleko. Uyasho isikhathi eside ngidla ngaso amaphilisi isikhathi sokuthi ngishintshile ngoba isikhathi somkhuleko ngiyaphila nje. Umuntu omdala la onepasi. So ayikho into abangahlanganisa ngalo lela bandla. Ngizwe isimanga ukuthi le ndoda ngo-2011 iy'ngane zayo zathathwa kuyona lavalwa ibandla. Ngo-2011 zathathwa iy'ngane vele zahulumeni. Sikumele sivume lokho ukuthi asinazi iy'ngane thina bobaba noma bomama. Awunayo ingane wena. Ingane eyahulumeni ngoba yodliwa uhulumeni. And on top of that uhulumeni uzogcina sek-owner wena. Sekusele kangaka ngoba nawe uyawakhela umuzi. Uyakonda u-350 uma ungasebenzi. Uma wabamdala unempesheni ingakho kuthiwa-ke asengumuntu kahulumeni. Kusho abantu basuke beyinikela bona. So kumele njalo uma umuntu okholwayo ulazi ilungelo lakho. Une-right. Mengithi mina emzimbeni wami engimedicine ngine-right. Mengithi angifuni ukufunda ngine-right. Mengithi angifuni ugesi ngine-right. Mengithi angifuni ukuphuza amanzi ngine-right. Akekho umuntu ongangitshela. Akekho. Ngitshela ukuthi ngi-wrong aze afuna ukungibopha ngalo. Hayi, akekho. So kubalulekile ukuthi-ke abantu bezenkolo as much as singena enkolweni ngoba phela kukhona into ethiwa u-TRC mangaphosisi i-RCL ekhona inhlangano ekhona abantu abafana bengene kuyona no-interfaith ekhona okufanele ungene ngaphansi kwayo kodwa nayo i-most yakho iphethwe abantu abangakholwayo and uyabona lokuthi lo muntu lo akawazi umthetho kaNkulunkulu and futhi on top of that akazi next ufakazi ngoJesu kodwa siphethwe yibona. Sorry to say kodwa siphethwe yibona noma besilwela kwezinye indawo ngoba ngiyakhumbula nje ama-case ebekhona ey'koleni ey'ngane zamaNazaretha ebey'gundwa ikhanda. Othisha bonke bebexoshwa nabo bayenza lento ey'koleni bebexoshwa nje. Befike nje befaka enkantolo lelo cala bewine ngale mthetho engishoyo ngalilungelo engishoyo lenkolo. Baxoshwa othisha bayodetshwela iy'tifiketi zabo baxoshwa baphelelwe umsebenzi. And namanje abanye bakhona abasagunde iy'ngane zabo emakhanda bathi hayi uyakhona kodwa kumele ugunde ekhaya bazothiya ekhanda bazothina othisha ngoba abazi. Lack of knowledge inkinga. Asihambeni sencwadini yethu. Sesitholile la ukuthi uDrego uSathane uwisele ulwandle. And into ebekwala kakhulu kuthiwa-ke umbuso wezulu manje siwongaKristu noNkulunkulu. Umbuso wezulu ngwani? UngokaNkulunkulu noKristu wakhe. So ngoba eselihliselwe phansi uDrego okusho ukuthi usezowubusa ini manje uDrego? Usezowubusa umhlaba. Njengoba uselwe phansi uDrego usezowubusa ini? Umhlaba. Ngoba ubukhosi ezulwini bubodwa obukaJehova. So ngoba esehlele phansi wehlele phansi nesikhathi esifishane ingakho kuthiwa maye umhlaba maye ulwandle ngoba uSathane owehlele kuwe enesikhathi esifishane. So onesikhathi esifishane wenza sure ukuthi uyakhonkarisha yonke into. Njengoba thina siyinzalo wesifazane asiyinzalo yenyoka. Bakhona abantu abayinzalo yenyoka. So sikhulume ngabo bese sikhuluma-ke ngey'ndlondlo. Kodwa kwamanje siyakhuluma ngani? Siyakhuluma ngoNtomfishi. Siqale ngoNtomfishi izolo sikhulume ngedlozi. Siyakhuluma ngoNtomfishi izolo.
So hamba ngayo Ntomfishi. Even nala kukhona amavesi esingawakhotha akhuluma ngey'ndlodlo kodwa ngeke sihambe ngazo iy'ndlodlo. So hamba ngani? So hamba ngoNtomfishi ngoba siqale ngoNtomfishi izolo. Sasho ukuthi-ke ukufika kwedlozi kumuntu. Asho ukuthi ukufika kwamadlozi kumuntu. Ukufika kwedlozi kumuntu. Sase sisho ukuthi-ke ukuqala komngoma. Sichaze kanjalo. Ukufika kwedlozi kumuntu nokuqala kobungoma. So sesiyahamba-ke manje. Kufanele sazi ukuthi-ke idlozi linjengoNkulunkulu kumuntu. Idlozi linjengoNkulunkulu kumuntu ongakholwayo, kumuntu okholelwa kulona. Intomfishi. Kanjalo uNtomfishi ukuze umthetho wakhe uzongena, ngike ngayichaza izolo. Ngathi kumele kube khona isangoma. Isangoma sayiqala kanjani? Sayiqalisa ukuthi singenise umthetho kaNtomfishi ekhaya. Mameli Ntomfishi ukuze ungadideki wanyazi nasazi isiLungu. Mameli Ntomfishi. Umuntu intombazana engenhla, ufishi ngezansi, uhlala olwandle. So abantu abaningi bayathanda ukuthi bayophosa iy'mali olwandle. Bayathanda ukukha ulwandle bazoliletha ekhaya bachele ngalo olwandle. Okusho ukuthi i-protection yabo isuke ingaphansi kwe-dominion noma kwe-kingdom kaSathane. Because uSathane umuntu odominate ulwandle. Yingakho uNkulunkulu masohamba kodwa sazoya kulona leli vesi lo ukuthi into ayiqedayo uNkulunkulu yini? Ulwandle. Into ayiqedayo esibili yini? Inyanga. Into ayiqedayo esithathu yini? Inkanyezi. Into ayiqedayo esine yini? Ilanga. Into ayiqedayo yesihlanu yini? Ukufa. Uyayibona? So lokhu kusazoyichaze lokhu kodwa ngiyathanda ukuthi sihambe ngolwandle namhlanje. Sihambe ngolwandle ngoba ngifuna ukuthi-ke silazi izulu lomndeni ukuthi likephi. Silazi uzulu lomndeni ukuthi likephi. Ningixolele ngoba mina ngikhuluma into engayazi. Ningixolele. Angikhuluma into engayazi, ngikhuluma into engifakazi ngayo. Ngomunye unyaka ka-2017. So bese kusweleka umama. Bekusweleka umama udinga ukuthi manje kube khona umuntu ozothatha ihlamvu, ozophatha ihlamvu. So la ekhaya sibabili, umama sazana nje sababili nomfuthu. Ngeke kufihleke lokho. Sasala sibabili uLindelani ngoba sekuba imini ngomagcino kahle kahle. Ngapho hlangothini kamama umagcino. So manje-ke sekufonakala ukuthi-ke ubani ozophatha-ke ihlahla umlahlankosi. Yena athi uzodrive. Mele uzodriver imino ikhombe mina ngiyakhona angikwazi ukuphatha ihlamba and umama uyazi ukuthi ngiyakhona njobe ngekho nje uyazi ukuthi ngiyakhona. Abantu abakhona egcekeni bayazi ukuthi ngiyakhona futhi. Kwanokuhilizisana wabakhona egcekeni waba nomsindo abanye behayiza umthando uma lokhu wili base bukhona egcekeni. Sefanele kulanda umzimba njalo. Kulanda umzimba bese ulandwa le-spirit lesizolanda. So ngikanjalo ngeke ngiyenze la. Ngime ngalokho engiyenza. Kwase kufika omunye umama uMakhosi Mdaba nje wayemngane kakhulu ngamanje kakhulu. Mama sesimhlonipha nje kakhulu. Wafika kumina wathi siyazi inkolo yakho ukuthi uyayithanda. Noma wakho uyazi kakhulu uyayithanda inkolo yakho. Kodwa manje asina choice. Kukhomba wena ukuthi fanele ube wena uphatha ihlamba. Ngithi mina nawe nje uma bakhona uswa kukhomba wena ukuthi fanele siyacela. Wabona nje nami nje ngasese ngibhizi ngibona. Siyacela. Kwangihlula. Ngithatha isihlahla somlahlankosi vele sikhona nje egcekeni nongena egcekeni nje. Thatha isihlahla somlahlankosi singene evenini siyakhona emotweni. Siyakhona ngicathi eRhekane yes. Fike eRhekane ngibiza uJD ngibize la uJD lapha siyahamba manje sesikise ekhaya. Sisuke lapho sihambe semakhazeni. Sisuka nje lapho. And ufuna usathane ngoba wangesha lapha. So ngishaya nje phela hayi idlozi lapho seloshaya phela mina ngifuna ukushaya kodwa nje hala ngoba ngesha lapha hayi ngisho into eyodwa ilapho nafanele niqede ngakhona. So siyaphuma ke la siphuma eRhekane masifika la khona umgaqo othi useShard Cross kunama robot eShard Cross.
angazi ubani wrong kodwa umfowethu ngathi wangena likhushini lokhuzana i-robot liku-orange kanti qhamuka ikhwantamela ispeeda ngenye indlela azana livike lingene okudlangena kanjani kumina imoto ingaphenduki only God knows yazoshaya ngihle ngemuva yazoshaya eshaya la ngikhona impela wow shaya imoto eyathi ukubaqaka kancane la lokhuzana angazi wafika kanjani umfowethu yabuyela eceleni yayoma le mhlawumbe yama ka 100 meters or 150 meters ngiyalinganisa nje iyase reverse ngithuli lapha abanye ngisese lehlamvu le ngiyakhuleka ngiphethe lehlamvu nje ngiyakhuleka ngisuke ekhaya ngiliphethe lehlamvu ngiyakhuleka on the way siyafika lapha ngiyakhuleka kodwa manje wengikhuleka kufanele ngithule phela ngoba angisakhulumi phela la nalabantu la bengihamba nabo abanandaba nendaba zokukholwa ukuthi mina ngiyakholwa bafuna mina ngenze lento le efanele ngiyenze ngitshela abantwana bokukholwa ukuthi isicapha engangikusona bathi bazivula sangavuleka indlela seshaye ngayo wavuleka funa khona singashayeli kakhulu nje sithethasi kancane angazi ukuthi kanjani sasuka lapho sayele lokhuzana nje to cut the story short sasuka lapho saqhubeka sasolanda umzimba sasolanda emakhazini asePython maphosisi salanda ePython sasibuya nawo umzimba ePython sihambe sesibuka sifike ekhaya sithi masehla ngithi mina ngiphethe lokhuzana ihlahla fanele ngikhuluma ukuthi sesiyehlala manje mina fanele ngihambe phambili ngoba leni zinto ngikhuluma inganekwane mina nixolela ngikhuluma inganekwane ngikhuluma into engiyaziyo so mase sehla ngithi uyisangoma mama mase sehla kufanele sihlangabezwe yini izangoma la kufanele siqale izangoma egide senze zonke izinto yazi ngathi mangehla ngimtshela ukuthi asesiyehlala manje ngathi mangehla ayibasha beluzi basha baluzi ngiyawazi ke mina ke phela I'm grateful ukuthi ngakhuliswa kancane ngoba bangifundisa ugentleman bangifundisa nespirituality kakhulu ngiyasazi into ezi spiritual kakhulu mithi kwa kakhulu so ayiyokhala abaluzi bakhala kulomama lo owayesemthwasisa kulomama wasemphuthulisayo wasemqhubela umsebenzi wakhe ngoba likhala yena likhala kanjani abaluzi na bakhalisa abona muwazi ibululu maseli eselishaye kakhulu liba nomsila ofecezelayo ukhalisa wani ukhalisa kwe yabo no into ezokwenza lula mhlawumbe izokwenza umsindo izokwenza yabo nje kuba kanje likancane kodwa kusuke kuumlomo womuntu osuka ukhala usuke ukhala kanjalo abaye beshaya uyikhwela chuvi njengoba sifunda ukuthi Deuteronomy ade sifunda izolo ukuthi Deuteronomy besifunda ukuthi Deuteronomy izolo ukuthi Deuteronomy 18 besifunda ukuthi Deuteronomy 18 izolo kwathiwa ungaphendukeli ngisho nakumlozikazi ngasho ngathi mina be careful la indaba zabalozi ngiyazazi mina so uma khala lelikhwela ke lele okusho ukuthi manje sekufike ini manje sekufike ke abalozi bayisuka lapho wayebhonga awona lapho ngilibambile iqabunga la ngiphethe isihlahla seqabunga ngiphethe isihlahla lebreak la ngiphethe ngiyafika ngajehova sengaze ungibonise live kanje live and on top of that ngitshela isimanga ngo April ngo2016 if I'm not mistaken June or April ngo2016 ngamtshela uJehova ungibonisa kona elahliwe ngamtshela ngathi mina uJehova uyangitshela ukuthi uzolahla ngomthela iBhayibheli elisha ngamtshela ukuthi uzolahla ngamfica yaBhayibheli ngathi mina uJehova ungibonisile ukuthi uzolahlwa uma uqhubeka nalendlela wathi mntanami ngiyasaba wangitshela kanjalo mntanami ngiyasaba ngathi mina usabani mama ngoba mina nawe sengiyithathile le ndlela sengiyihambile kakhulu akukwenzeki lutho mina
ngiyaphila nje kunalokho impilo yami ishintshile nje kunaseqaleni ngiyaphila. So bazalwane, lokhu mengikhuluma is not a joke. Ngiyengimizwe mina abanye abantu emndenini wami bethi hayi indaba yedlozi na sengikhulume kula njengoba umuntu methi ethi hayi yazi ukuthi wafanele ngifake isiphanja nani angisenayo impi, sengibone kakhulu. So ngibuyele endabeni-ke, ayi khala abaninzi asewefikile bese liyabhonga awungasho mina oyibo nami sekufesha nanengonyama-ke manje awuthi belikhala futhi nelikhola elinye likhona lapho eshiswa izini idlodla athi mina maye bona besuka babefinalize-ke ngento esoyikhuluma ngayo manje kwethiwa sola nenkosazana yethu sesobuyela olwandle suka olwandle thina ngiyawakhumbula wonke amazwi ayewakhuluma noma and abantu ababekhona lapha babengekho aware ukuthi kwenzakalani. And yes izinto ezikanje ngangiyikhuluma namanje ngisayikhuluma ngoba ngiyikhuluma nje bazokwenza umcimbi vele maduze abantu. And abendlu yami kakhulukazi abendlu yami sorry to say abendlu yami kodwa and lezi zinto bayazazi deep down izolande ngisho ngithi mina ekhaya komalume ngikhule lingashaya ikhwela angilazi ngaze ngiyasho ukuthi kodwa kuhlangana ubuvaka bami mina ngoba ngapha ngakithi kwelakithi ngapha engadla kwakuthiwa ngibeke ilokhuzane ifunda amakhwela olimini ukuthi izonginceza ngishaya ikhwela ngeke ngenzele ngaze ngidle isilwane ngekhwela ngizosebenzisa vele ngapha bengikapha ngakusebenzisa yabo. So kubalekile ukuthi izinto niziqonde ngezinto ezincane nje abo nje ekhaya makunenyoka wokwazi ukuthi la ngiphethwe yindlondlo benginenyoka nje indlondlo lakhona leyinyoka okwazi ngiphethwe yindlondlo beni ekegcekeni kuthiwa shaya ikhwela wokwazi ngiphethwe amalusi la. Kodwa wayese-upgrade kakhulu wayeseyiso ngoba isifikile uNtomfishi ufika ngalo mama njengoba kade ngishilo izolo ukuthi uNtomfishi uzokhipha umthetho udinga umuntu ozomsebenzisa ingakho umngoma baqala kanjalo. So manje obesekhuluma sethi nje sisuka olwandle sizolanda inkosazana yethu sizohlangabeza inkosazana yethu sesifikile hayi asesingena nebhokisi laselibekwa endlini ngasuka lapho ngathola ispace sami ngakhala angalela ukuthi ngishoniwe la ngikhalela umoya wami Nkosi ayingaqozuki-ke manje angingafiki nje ngabuyiselana nawo angingafi ngisindile lapha emotweni befanele iqede and hayi kwafanele iqedele la kwantaba speed salo nje ukuthi nokushaya kwalo kwafanele iqede but yet I survive. So ngisho ukuthi lokho kuya mhlambe selingakwenza ngoba la ngeja lapha ngakwenza ngendlela engikwenza ngayo hayi futhi ngisabile ngoba mina nginoNkulunkulu wami ongumavula avaliwe hayi indaba ezinye izinto ezinto zahaqaqa phela ngoba zikugenealogy yethu kodwa siyafighta ukuze siphelele uNkulunkulu. Yingakho uJehova ethi-ke ngisho noma kuthiwa ubani ophila impilo yomngcwele angeke aze athole iziqalekiso zokhokho bakhe, kodwa uma engaphili impilo yomngcwele okhokho babade bephila impilo yomngcwele uyothola isiqalekiso sakhe. Ngabe uNkulunkulu akalungile na? Ulungile. Wonke umuntu ujajwa according to imisebenzi yakhe. Awukwazi uthola isiqalekiso sokhokho bakho wena ube wenza kahle. Hamba uyifundele uHezekiya 18 wehle nayo 18:18 uzoyithola la nengishona. Kodwa abantu balike bethi-ke hayi phela okhokho babenza kanje ngoba vela nihambe ngemiyalezo kaJehova aninawo ufakazi ngoKristu ingakho konje. Even nje nomuntu onofakazi ngoKristu ngoba ugcina umthetho kaJehova ayimhaqile emoya ngoba uhleze nofakazi ngoJesu ngegama likaJesu ngiyakwazi ukunqoba. Kodwa yethu abantu abakholwayo abagcina umthetho kaJehova bayathuthumela. Thina uJehova wayeshaya izangoma plain. Mawufuna incwadi leyo abantu begubha iPhasika nje nani wayeshaya izangoma and kodwa kuyamangaza ukuthi nawo iPhasika nabezikhona izangoma ziyogubha nazo zigubha ukuthi zatarada kule minyaka ngenhlupho eziwu10. Yes nehlakaniphi bezikhona nabe zobelimba bebekhona
yingakho abanye seliyokufakwa ngasese kuthiwa hey enzani umnikelo wegazi akuzohlatshwa inkomo lohlatshelana inkomo ngoba akukho la kubhalwe khona kuthiwa kumele ukuhlatshwe inkomo and futhi uma ihlatshwe inkomo kufanele ihambe ngomthetho kaJehova. Yesu ungayihlaba inkomo ngoba uyawufunda amancwadi amakhosi mhla uHezekiya enze iphasika kwahlatshwa inqwaba yenkomo akuze zinikelwe kuJehova. Ngabe nina nisuke niyeza ngendlela yini? Uyazi wena ukuthi ubuhlaba iminikelo kaJehova wenziwa kanjani? Ngoba fanele ukwazi lokho. Uma ungakwazi lokho ungahlabi at all ngoba uma uhlaba le moya iyasizakala iyafika ithola igazi because iyona into eyifunayo. And nobona ibandla lakho lingahambi ngendlela ubona kwebandleni kukhona abantu abagqoka iziqephe kukhona abantu ebandleni abahamba nge-makeup bahamba ngey'nkanuko zabo ucanga uJehova ngamukela umnikelo lo muntu onjalo. Hell no. Ukuze uJehova amukele umnikelo wakho kumele ube ngcwele because akayifuni iminikelo kumuntu ongalungile. Ngoba uNkulunkulu akabride wangamnikela. Abanye abantu bambrabha uNkulunkulu ngemnikelo. Le ncwadi esingibalekele incwadi kodwa incwadi yamakhosi asiqhalaze mengiyithola sizoyifunda mengayitholi ikuncwadi yamakhosi isono sika Sawuli sibhekela Samuel oqala kosibekwa emispa Samuel oqala impi kaMfilisi Samuel unanda indaba sebenzela inkosi kaMispa Sawuli unqoba ama-Amoni ngokungemthetho Samuel oqala chapter 13 yabonga moya ngcwele Samuel oqala chapter 13 sofuna lapha kwesihloko sithi-ke uSawuli unikela ngokungemthetho. Yayizwa leyo Sawuli unikela ngokungemthetho because uma unikela ngomthetho. Verse 8 kwahlala izinsuku eziyisikhombisa njengasesikhathini esimisiweyo nguSamuel. Kepha uSamuel akafikanga eGiligali. Abantu bahlakazeka kuye. uSawuli wayesethi, lethani kimi umnikelo wokushiswa neminikelo yokuthula. Wanikela-ke ngomnikelo wokushiswa. Kwathi eseqedile ukunikela ngomnikelo wokushiswa, bheka, uSamuel wafika. uSawuli waphuma ukumhlangabeza ukuba abingelele. uSamuel wathi, wenzani na? uSawuli wathi, njengokuba ngabona ukuthi abantu bahlakazekile kimi, nokuthi awufikanga ngesikhathi esimisiweyo, nokuthi amaFilisti abuthene eMikhimashi, ngathi manje amaFilisti ayakwehlela kimi eGiligali. Ngingakhulekanga, ngase ngiziphoqa nganikela ngomnikelo wokushiswa. 13 uSamuel wathi kuSawuli, wenze ngobuwula, awugcinanga umyalo kaJehova uNkulunkulu wakho akuyala ngawo, ngokuba uJehova ubesayakuqinisa umbuso wakho ka-Israyeli kuze kube phakade. Kepha manje umbuso wakho awuyukuqhubeka. uJehova usezifunele umuntu ngokwenhliziyo yakhe. uJehova umisile abe ngumholi wabantu bakhe, ngokuba ungagcinanga lokhu uJehova akuyale ngakho. uSawuli wayesesuka wakhuphuka eGiligali waya eGibeya lakwaBenjamini. uSawuli-ke wabala abantu abafumaniseka bekuye, kungathi abantu abangama600. Yayibona into ebalulekile la, ukugcina umthetho uma ufuna ukunikela. Ukugcina ini? Umthetho uma ufuna ukunikela. And maningi amazwi angawaphinde ngiwacaphule asekela lo ukuthi uJehova akayinameli iminikelo unless ube ngumuntu ongcwele, because uma ungcwele uJehova uyayemukela iminikelo. Uma ungcwele uJehova uyayemukela iminikelo. Okusho ukuthi-ke laba abenza le minikelo abayenza ngaphandle kwentando kaNkulunkulu ba-invite le mimoya le and iyafika because ifuna igazi. Uma abantu afishi-ke nje awulali passage.
uma ungawugcina umthetho kaNkulunkulu uvela uchitha igazi nje sinoma kanjani uyafika. And uJehova usiyale kahle wathi uma uhlaba imbuzi noma uhlaba inkomo endlini yakho wothatha igazi layo uligqibe ngoba umphefumulo kephi usegazini. Lawo sewuzofuna leli gazi wena uthatha igazi ubeke kephi emsamo livuke ekseni likhona na bayazi abavusisa imbuzi vuke ekseni likhona yini angazi mina ngihlihlizwe imbuzi iphanyiwe lapha ivuke ekseni kufike kugcwele igazi phansi angazi bona lokho mhlawumbe ngakhona lele encane angazi kodwa ngibona ligcwele phansi angazi. So kubalekile babangcwele ukwesiqonda indaba zikaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu usebenza ngendlela yakhe. So umnikelo kaJehova kumele uwenze uqonde umnikelo kaJehova, otherwise le moya enjani iyafika izothatha. Siqhubekeni-ke. So lana-ke le moya ngoba kukhala ngolwandle yila edominate khona-ke le mimoya olwandle. Ulwandle yilo elizingeza umhlaba. Yilo ulwandle olukhulu emhlabeni ngaphezu komhlaba. And ulwandle umhlaba waphuma kulo ulwandle. Sithola kuGenesis 1. uJehova ethi ulwandle alivanyane alivulele bese umhlaba sonjani omileyo. Okusho ukuthi yini ezungeze umhlaba ulwandle. So yini aphanishe ngayo uNkulunkulu umhlaba kuNoah ulwandle. So ulwandle manje selinemimoya ekhona ehlala kulona ulwandle. So le mimoya ehlala khona ulwandle isizakhele umbuso wayo olwandle. Yingakho nabomama wathi uNtomfishi sesifikile sisuka olwandle sizolanda inkosazana yethu. Ukhuluma hayi ukuthi ngiyawubona kodwa usemzimbeni womuntu. Because uma usuke uvuma idlozi usuvuma lo moya ukuthi uthathe dominion emzimbeni wakho. Ukwazi ukuthi ubuso yiwo ukhulumele wona kunokuba uyikhulumele wena. Umbuzo engihlala njalo ngibabuza bona abantu bagcina bengaphezulu ukuthi wena usuke usukuphi. Ngoba umzimba womuntu oyedwa. Wena usuke ukuphi. Umzimba womuntu oyedwa nomoya ongcwele. Wena usuke usukuphi. Ngoba phela amakhosi amabili abuselana. Wena usuke usukuphi. Ayekho mphendula. Hayi ngingena ugogo, ubungena ugogo. Wena ukephi. Hayi ngingena umama, Yesu ngena umama. Wena ukephi. Owakho umzimba wawunikela kubantu befuna ukuthi wena wakho umzimba unikela kuyena. Fear of an unknown inkinga. Ukusaba into ongayazi kuyinkinga. Umuzwa omunye umuntu ekhuluma ngomshado engathi wakwashada noma walobona kuyinkinga. Ukubukela enye into komunye umuntu busiyaqhaqhazela kuyinkinga. So kubalekile bazalwane ukuthi ulwazi sifune uJehova. Useduze uJehova akakude. Bawumbiza uyokufumana. And uma umbiza useduze kulabo abamfuna ngeqotho. So uJehova ke emva kokuthi ke umuntu uma esefile ekhonza umoya wamandawo, umoya wamamamido uNtomfishi, uyahamba ayolwandle. Uyahamba emfuleni ayothunjwa khona imphefumulo yakhe iyohlala khona. Asambe sekuSambulo 20. Sambe sekuSambulo 20. Lapha kumixe abantu ababili lapha. Amasoli zabo asuke lapha. Abanye futhi nemizimba yabo isuke lapho olwandle. Kodwa ngizokhuluma ngesiqu sabo, imphefumulo yabo. Verse 11. Ukwahlulelwa uSambulo 20 so verse 11. Ukwahlulelwa kokugcina 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso. Obuso bakhe babalekelwa yizulu nomhlaba. Akutholwanga indawo. Majineke kubaleka amafu meqala nje isihlalo sakhe nje asibeka. Kubaleka amafu, abone baleka amafu. Ubona kubaleka umhlabathi phansi, ubaleka ihlahla. Ukuthi wena can you stand? Ngama yini umuntu kanje? Obalekelwa yiyo yonke into. Wena ungama yini?
Yingakho uJesu esho ukuthi ngaloyo mihla uthi khalelani nina nabantwana benu. Uba kwenziwa kumuthi omanzi kanje, how much more umuthi owomileyo. Uthi ngaleyo nsuku abanye bayobalekela ey'ntabeni bese intaba yadilikana nisisizelo kulowo lala lowo ozayo. Bebona uKristu nangu esimafini uKristu. Bebalekela yena uKristu ngoba bawuthi nhla babaleke. Kodwa can you stand? Ngoba ney'ntaba zoyidilika. Konke kuyabaleka. Wena ucabanga ukuthi ungama wena. Kuyabaleka. Yingakho kuthiwa lolu suku mekhuluma umalayika bese lolo suku leli usuku lesigayigayi, usuku lomnyama. Usuku losizo ongakaze libe khona. And uthi ngisho nesiqhwaga asingakwazi ukumela. Futhi labo uthi mayiqhubeka uthi-ke khumbulani umthetho engawunikeza inceku yami uMose isentabeni yaseHorebe. Seselishumi. Nokusinda. Kodwa-ke phela angithi sina umthetho waqedwa. Asazi waqedwa ubani. Verse 12. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane sandalana. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane. Bemi phambi kwesihlalo sobukhosi, izincwadi zavulwa. Nenye incwadi yavulwa. Ngeyokuphila. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe encwadini njengokwemisebenzi yabo. 13. Nolwandle lwakhipha abafileyo abakulo angiphindi. Nolwandle bakhipha abafileyo abakulo nokufa. NeHades isihoko. Nokufa ithuna. NeHades isihoko. Wakhipha abafileyo ababekuwo. Bahlulelwa yilowo nalowo njengokwemisebenzi yakhe. Ukufa neHades thona soko. Waphoswa echibeni lomlilo. Lokho kungukufa kwesibili, ichibi lomlilo. Uma ekhona ofunywaniswe elotshiwe encwadini yokuphila, uyophoswa engalotshiwe encwadini yokuphila, wophoswa echibini lomlilo. Siyathanda ukushada ngithi. Hayi mina ngeke ngikushada esigcawini, ngidabulile ukuzana esigcawini lapha, ngidabulile ukuzana inyonga, unkosikazi wami athela ngenyonga ukuze bezomazi abangasekho. Here you go. Here you go. Hayi mina ngifuna ukushada ngeveli kanjani. Here you go. Angeke ngize ngikuthapha ngithi mina mhlawumbe iveli yona engcono nani. Kodwa nakhona kunezinto. Once nje kwasuswa uNkulunkulu sekunezinto. Once kwawenziwa sekunezinto. Please. Asidlala. Ngoba uzothi egcineni uzothi lo brainwash. Ubona umshado oweveli kuwona umshado. Umshado izivumelwano sabantu ababili. Manje nishada. Nisenishada edlangalaleni. Nisuke nifuna abantu benijabulele. Mase nishada edlangalaleni. Abantu bebefika kunina bayanibongela baphatha izipho nishada edlangalaleni. Same as umshado okwenziwe koGhana nawo Nigeria cishe ube kanjalo edlangalaleni. Mebe ngafiki futhi abantu wena unandabani ngoba into yakho oyenzayo wena uyenzela uNkulunkulu. Once wa involve abantu entweni yaNkulunkulu uzoba nenkinga. Omunye uthi ngeke phela singalokhu uzana singathenga utshwala. Hey, mina wokotshwala cut me out kuyona. Ngeke ngile ngikhuluma kakhulu cut me out. And uyazi omunye uzoma uthi hayi noJesu wakumshado ekhana waphendula amanzi aba yiwayini badakwa na. Abasho ukuthi iwayini elimnandi. Iliphi iwayini elimnandi phakathi kwaleli edakayo neliwayini eliyi-liquid fruit? Iliphi elimnandi? By your own knowledge, iliphi elimnandi? Sikhuluma ngabantu abasoba la. Iliphi elimnandi? Ileli elimuncu edakanayo noma ileli eliyi-liquid fruit? Iliphi elimnandi? Kuwe ongazi cha leli limnandi. Ngoba kudinga ukuthi yonke into masiyikhuluma sikwazi ukuyisekela. Bokuthi badakwa, sifanike badakwa wena ufuna ukudakiswa abantu nawe. Bayakho umshado. Uma ufuna ukwenza lokho, hello khona nkinga mina. Anginankinga. Mina okwami ongihlalele njengompriest ukuthi ngikutshela iqiniso uyikhethele. Nami futhi mangilahle eqinisweni ungibona nakho sengigaya izulu la, gaya izulu. Biza ilokhuzana abantu abafike la bekwenziwa umcimbi la
ngiyeke ngiye straight to hell. Kodwa uma uthi uyangithanda umzalwane wami uzongidonsa indlela ukuthi mzalwane wemigwaza yazi usugijile phela. Indaba ithi uthini ngale? Ngoba phela manje sisikho esikwenzayo uthini ngale? Ngoba phela indaba yithi uthini ngale? Awugejile. Mawuphuziswa utshwala abantu wena ungaphuza ubona ukuthi ubright, ubona ukuthi ku-right mawuphuza abantu wena uphuze ngani? Uma uthi wena ubona ukuthi ku-wrong uphuza utshwala why uphuzisa abantu? Awugejile mpristi wami. Sengihlala lapha nami ngiyazi ngoba ngumuntu ocikoza kakhulu nokwazi ukuyikhulumela. Ngiyazi ngoba namazwi amaningi. Awenza ukuthi nawe ubone ukuthi lento i-right kodwa ibi-wrong. Kodwa ungangizwa ngoba sengithole umoya wokuduka. Ungangizwa. Please ungangizwa. Ngoba ngithole umoya wokuduka. So kubalekile abangcwele sonke izinto si-invite. So abantu abakhonza lo moya lo untomfishi bazobe baya lapha. And abantu abayolwandle bayiqila. Uzomuntu kuthiwa isolanda abantu abadala olwandle nani. Nina. You don't know. You don't know what you are doing. Asambeni sihambe sencwadi yesambulo 22. Khona uzoyizwa lento. Ngizozama ukuthi ngichazele kahle. 13 verse Sambulo 22 verse 13 ngishiyazi ngizocaphuna lapha nalapha amazwi. Ngizoqala verse 13. So obaluleke kakhulu verse 15. So qala 13 obaluleke kakhulu verse 15. Ngingu-Alpha no-Omega, oqala nokuphela, isiqalo nesigcino. 14. Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila. Bangene emzini ngamasango. Abahlanza izingubo zabo kwenzani? Ukuphenduka. Repent. Phenduka. Uphenduka kanjani na? Uphenduka ngokuvuma izono zakho ukuthi ke senguphulile umthetho Jehova. Ngoba uKristu ungenela ukuthi wena uzinuka amakhwapha bese ugcina umthetho wabani? kaJehova. Otherwise uma uthi wena uKristu useqedile ngomthetho usho uKristu ukuthi ke owakufela uKristu kwakuyi-useless. So simdingelani pho uKristu? Ngoba uma ufunda incwadi kaJohane la ngicaphune futhi ningixolele ukuthi ngiyazazi angimuhle ekukhothini. Ngincamela ukuthi ngifunde incwadi kaJohane Apostle John oqala chapter Apostle uJohane oqala chapter ngifunda nje izwi elilodwa chapter 2 funda izwi elilodwa uthi bantwana bami nginelobela lokhu ukuba ningoni. Kepha uma umuntu ona sinommeli kuyise uJesu Kristu olungileyo, yena uyinhlawulo ngezono zethu, kungengezethu zodwa kodwa nangezezwe lonke. Ngalokho siyazi ukuthi siyamazi yena uma sigcina imiyalo yakhe. Sinommeli bani? Kuyise. Nxa sona kubani? uNkulunkulu. Sinommeli ubani kuyise? OnguJesu Kristu. Kusho ukuthi uJesu Kristu uyasimela ngamacala ethi until sizegcine imithetho kaNkulunkulu. Asambeni ke sekula kusambulo. So la isambulo ke 13 isambulo 22 chapter 22 verse 13. So uma siqhubeka sithi laba uverse 14 babusisiwe abahlanza izingubo zabo ilaba abavuma izono zabo. Abavuma izono zabo basishiya. Ilaba abavuma izono zabo benjani? Basishiya. Verse 15. Ngaphandle kukhona izinja asandalana, nabathakathi asandalana, nezifebe asandalana, nababulali asandalana, nabakhonza izithombe, nabo bonke abathanda nabenza amanga. Abantu bamanga ngibaphi na? Yilabo abakhonza imimoya, yilabo abenza imilingo. Abakhonza imimoya yibaphi na? Yilabo abayizangoma, yilabo abalumbikazi, yilabo abalozikazi, nabanye. Nodokotela futhi are included lapha. Bakhona labo dokotela laba abenzi bamanga. Yes. So akudlalwa lapha. So izinto sizibeka njengoba zinjalo. Okay. So bangaphandle ke laba ezulwini. Bakhuluma ngokufa nje. Uma awofa nje awazi ukuthi abantu abenza lezi zinto bangaphandle. So bebengaphandle ungizwe kahle. Bebengaphandle. Bahlala ngaphandle badwanguze. Hlala ngaphandle uma alahle ezulwini uyadanguza la
uba ulwayilwayo. So bayaqoqana, mabeqoqana uma elahliwe umuntu ufike isangoma uhlangabezwa imimoya uyahamba uyolwandle, yabo. Naye meselwandle lapha ulindela umuntu azombamba la emhlabeni, angithi umbambe ngobani la emhlabeni, emhlabeni osenyameni. Bembambe ngalo osenyameni, umbambe ngokuthi fanele sesiyikhwama zakhe. Naye usebhilonga kephi? Usebhilonga olwandle. Aphinde futhi abambe lo osesiyikhwama, abambe ngomcimbi, abambe omunye ngomcimbi. Sayi wena fanele ufake isiphandla. Yazi ukufaka isiphandla ukuthi kukwenza ukuthi ubhilonga kumkhathi. Yes, ukwenza ukuthi ubhilonga endaweni yabomnyama, ufake isiphandla nje. Siyikhodi soku-introducewa ezweni lemimoya ukuthi uyafaka. Isangoma ese-Europe, isangoma esikepi, ise-Asia, se-Atlantic, Greenland, kephi siyakwazi wena. And ngibe surprise uma umuntu ethuswa ukuthi umuntu umtshela ukuthi wena ubani igama lakho. Utshela isangoma ukuthi ubani igama lakho. Isangoma sikwazi ukutshela ukuthi ubani igama lakho. Isangoma vele sikumkhakha owodwa nawo. Ngelinye ilanga nje ngihlusele nje. Ngangaba kwi-fasting ngangiyolobona. Angayixoxa la. Ngangi-fasting ngiyolobona. So nje ngangomuntu ama-fasting nga-7 days. So kube nenkinga kufe imoto, to cut the story short, ngase ngiyathathwa ngiswa kumuntu ohlulayo. Ngiyakholwa njalo, kodwa ngithathwe ngisho umuntu ohlulayo. Futhi nakhona ngahlwithwa. Hayi mhlambe ngatshela ukuthi siye endaweni ukuthi siyohlola, ngoba babazi ngeke ngize ngiye. Sahamba nje siyovashela ihlobo zethu kanjalo, vele kunezangoma lapha. Kanti masifika lapha sangena endlini around sihlala phansi bekhona bonke abantu wathiwa kahle ngifuna ningibhekele indaba yalento. Kwashiwo njalo. Hawu ngathi mina nangu umhlola lapho ngifuse ngijikela la. Sabe yiba lapho. Wathi ngifuna nje ngibhekele indaba yalento ubizwa lobola ukuthi lento izolunga yini. Ngikutshela isimanga. Nangingakhola nami umhla uThabo Sambothi eyishwa lento kudala wathi kwathi mule isangoma salisala uthi wayethi maye bengena nomzana silale isangoma. Befana bezohlola. Indaba menaye noma behamba naye. Bekufanele sihlole isangoma siphela silale. Ngiyakutshela. Abanye siba busy, sisibhizi, bamba siyeke sisibhizi. Wazi ukuthi powerful naso yasinda. Ngikutshela ukuthi mina kwanhlanhla wathiwa ushaya isibono, wathi uyavuma umfowethu wavuma. Laphela wathi uyavuma. Uthi wakhulunywa kufanele khulunywe ngami la. Akhulunywa ngami. Kanti noma wabonakele. Ngithuli la. Ngiyavubula ngaphakathi la ngiyakhuleka. Noma ngiyakhuleka. Ngiyakhuleka la ngithuli. Awushaya isibono siyavuma, ushaya isibono siyavuma. Ngibona ukuthi nokuthi awushaya isibono siyavuma. Ngibona amakhehla ukwenza ukuthi awushaya isibono siyavuma. Ngibona okhulu benza ukuthi awushaya isibono siyavuma. Yazi kunengane ukuthi nokuthi ushaya isibono. Kodwa kukhulunywa ngami. Cha. Waze wagcina umfowethu sediliwe. Sorry ukuhleka lapha. Wagcina sediliwe. Wagcina sethule sengasabi siyavuma. Hayi ngathi ifanele ngakho. Hey, uthi nexolela ukuhleka sengibona okukhulu bangcwele. Sengakhala ngaze waphela ukukhala iyebisi. Sengeyinto esevele ngiyibuye hayi lento. Ade napheli khona ngophela kwelinye awu. Manje ubona khulunywe ngami la. And la ulindele lo wakwethu. Ulindele ukuthi khulunywe ngami bese ajabula ukuthi ulahle indaba yomsamo nani. Manje ngisona ngani hlobo. Kuye wabhuti kuye gudlwe kuyiwe. Kwehlobeno athi gudlwe ngikuye. Ngayiwo uthi ngithi uNkulunkulu mkhulu. Noma ngithole simlo wena wathi thula. Ungavumi nje ukuvuma thula. Thula. Ngakayithulela. Hayi ashaya isibono asiyavuma agcina singasithule ndoda. Awavela wabona nawo umfowethu wathi hayi la ayihambe. Wathero ibhala bathi hayi nathi sesiyaphuzuka. Cha ngisaqhubeka negudlwa. Almost 2 hours. 2 hours ngifuna ukutshela ngamandla kaNkulunkulu ukuthi labantu laba abayilutho. Masimile abayilutho. Masimile nje kodwa abayilutho. Ngaphandle thina masingekho ebukhoneni kaNkulunkulu. Hayi bathola intuba. Kodwa masimile. Ungaxamalazeli ungathi ngisemndenini uNkulunkulu uzodarajwa ke bona ngoba futhi ngeke uNkulunkulu ayingene leyo ndaba yakho ngoba wena uyikhethele akabhanqa uNkulunkulu kufanele ukwazi nje akashetshwa uNkulunkulu kufanele ukhethe uNkulunkulu ibe uNkulunkulu fully uphelele khona. Hayi ubuzozwa nathi hayi asambeni sesihamba saphothi ukhona lapha eqale khona eqapha bakho akuthatha akushiya nje ukushiya ekhaya wakushiya kafuyi
angishiya kabuye ngayihambela ngenyawo. Ngihamba ngiyahleka endleleni ngiyahluthela ndoda ithina ngampela ayisafuna usho ukushiya ekhaya. Ngayibambisa ucingo likaringi. Ubuzogwadela usayingizana. Washaya imoto yakhe. Wathi ayikona nokuphuthuma khona la. Engihamba endleleni ngiyahleka, ngiyafa ukuhleka la. Bese mina uJehova mkhulu. Yazi Bangcwele mina ngiphuma emndenini obukholelwa endabeni yomsamo kakhulu and ngikwazi amandla nolaka lomsamo kakhulu. Kulwa ngenazi ngiyalazi. Ngisho nakunini ukuthi umama azavuma ubesangoma waphoseke washawe imoto endaweni eyodwa kabili noma kathathu ngisengilibele. Emshayele phansi kaMthiyane yaphinda amshaya isikotshi indawo eyodwa leyo kabili. Imshaya nje alimali ahambe ngenduku ishaya umfowethu imoto kabili. Kwathi simshaya wesibili umfowethu imoto watshelwa umama wathi wake uma ungalivumi sizoyithatha indodana yakho inkosana yakho wayeseyavuma. So lento engiyikhulumayo indaba yokugxamalaza kumele ube decisive. Uma uthatha uNkulunkulu uthatha uNkulunkulu ume futhi awuthatha uNkulunkulu mase uyajoga la bebenza imicimbi ujabule uhambe uyodla inyama la hey awuhambe ufunda waseKorinte bokuqala chapter 10 uzoyizwa la. Funda nje waseKorinte bokuqala chapter 10 uzoyikwazi ukuthi uyisole la ukuthi uyadla yini. Uma ubona uboldly idlaka kodwa ngelinye ilanga liyoma lapha iqhaza. Ngalolo langa uyobona ukuthi yini eyokulanda wena. Ngoba thina masifa silandwa izingilosi njengoLazaro. Masifa thina silandwa izingilosi. Yebo engakulanda umuntu wakini okholwayo. Yebo engakulanda umfundisi wakho oholele ezulwini. Ngoba nabafundisi abanikhokhelayo ukuthi niye esihogweni. Anikhokhele umuntu amashumayela ukuzekhihliza amagwebu kodwa uholela esihogweni akaniyise ezulwini. Ingakho nomunye wakafika kimi ngephupho washo wathi ngiyabona ukuthi sesondela ukufa amagwaza angibazi abantu engibayisaphi. Ambazi ngilovalo ngiyasaba ngoba labantu abayi ezulwini. Usakhona usaphila abantu basamlandela naye usaqhubeka nokwenza. Kodwa ngiyazi ukuthi labantu laba baholayo ubayisa esihogweni ngoba umphefumulo wakhe ufikile kumina wazoyiceba. Labantu engibaholwayo ngibayisa esihogweni. Usuke esiyisa esihogweni uma umfundisi akufundisa umthetho kaJehova nangofakazi kaKristu. And uye esihogweni ungamamukeli uJesu njengenkosi nomsindisi. You must know. Yes, umthetho uyasibusa kodwa siyazi sinombili uMkristu. Asitshiyeli lelivangeli simisa njengoba linjalo. So bantwana bakholwa kunjalo nje. Uma usezulwini lomndeni uzohamba obayila abatheka lapha. Yabo laba abatheka lapha verse 15 ilaba ke ngitshela abaphila indaba yobonyana ufebe abaphila izinto zonke ezizobuzwe nani. Yesike ngelinye ilanga ingilosi ngimvulela ke ndaba sorry ukuthi le ngifaka indaba mama ngizomvulela ngokuhamba kwami emhlabeni. So izimtshela ukuthi kuzokwenzakalani. Kwenza isibonelo ngomuntu oshisa impepho okwenza umcimbi. Esishisa impepho afe ngizoyinqamula nje wangihlezi ku story ngisixukayo. Akufike ukufa nani kuyena bese file lo muntu ahlangabezwe ingilosi ebumnyama. Yehla nemafini yehla igibele ihashe limnyama. So ngiyayikhohlwa igama lakhe kodwa ngilibuye leli gama emamovini bese kukhulunywa. Kodwa le ngilosi ebumnyama yokufa yaSathane ikhona kwi-movie ekuthiwa iLord of the Ring. iLord of the Ring ikhona. Hayi noma upart 2 iLord of the Ring kodwa kwi-Lord of the Ring la kukhona abantu abahamba abagqoka ingubo amahuda amnyama abangabonakala ebusweni abagibela amahashe amnyama anonya amahashe wabona usanonya. Yes kwaqhamuka la kodwa ayaqhamuka emkhathini. Ezolanda lo wesifazane wambuza ukuthi lo ukuthi ubani. Wathi la ngilo ngithunywe uSathane ube ngizokulanda. Washiwa igama lakhe ukuthi lo ubani. Kodwa laqala ngozethu nje igama la ngilosi leyo ngomnyama. Lo wesifazane wathi hayibo angikaze mina ngimsebenzele uSathane. Wayese edinwa esebaleka. Ukubaleka kwakhe kwashintsha iatmosphere yayo khona kwaqhamuka inyoka enkulu.
ngicabanga ukuthi uDrake ngoba uye owavela wavuthisa leya ndawo, ngase ngiyaphaphamisa ukuthi hamba utshela uma wakho ukuthi uma efe isangoma uyaphi. Baningi abantu abahlabayo benza njalo wesifazane ongangiziwe isibonelo ngayo, ngimbona nengilosi yakhe imangalela lengilosi lengikuyona, itshintshela ukuthi useyahlaba, usebiza abakubo, useshisa impepho, usenza kanje, usebiza ithakazelo, useyihlaba-ke imbuzi manje. Konke sikubona. Bazalwane, ngibone okuningi nokukhulu, kodwa ngiyafisa ukuthi abantu ngibadlulisele. Ungaboni ngendlela esiphila ngayo thina ngathi asazi lutho. Nokubona mhlawumbe kwesinye isikhathi siphila ngempilo ephambene, osikhuza. Ngoba iqiniso libekiwe endebeni zethu, nasemqondweni wethu, nasenhlizweni zethu, udinga ukuba silenze. Kodwa thank God ukuthi sinoKristu, noma sisheleleka siphinde sibuyelane naye. And uma ubuyelana noKristu, ubuyelana noKristu-ke secretly, kodwa uwe publicly, into eyinkinga-ke leyo. Ngoba umuntu obonile ushilika uwa, nababonile abashilika uwa, abakwazi ukuthi bekubone ukuthi ubuyisane noKristu-ke manje, unless usufakaza ngalokho. Ngiyayibona inkinga kimi? So ungabambi izolo lomunye umuntu ngoba wazi ukuthi inamhlanje uyenzeni uNkulunkulu emnikeza ithuba lokuvuka nje. So ingakho simthandazo wekuseni. Mthandazo wekuseni uthini? Lolu suku siboniselana kanjalo ukuba silungise indlela zethu phambi kobuso bakho, sidlulise igama lakho. Lo mthandazo wenza uwedwa. Hamba umemezela abantu ngalo mthandazo. Uwenze uwedwa. So ubuyisana noNkulunkulu uwedwa. Kodwa uwe publicly. Ngoba isitha senza sure ukuthi thina abantu abaqhubeka ivangeli laNkulunkulu siyahlambalaza public. Ngoba wonke umuntu unesono ahlala asidle. Lesono ehlala sosidle mngani wami isona esokwazi ukuthi si-expose kubantu ukuhlambalazeka. Injalo indaba. And abantu-ke manje ubungcwele sebeba yisono. Bongazi lophila impilo yobungcwele sekuyisona. Lo mndeni nje wamaphumulo nje okamaphumulo uyibandla engcwele sekuyisona. Uzoweza abanye abantu bekhipha ama-podcast nabeshumayela ngabo. Bethi-ke sibone ngombono ukuthi laba abakhoza amadimoni, abanye beshaya ama-fasting behambe beya khona. Athi bangabashaya amagesha la. Ngabashaya nje. Impela. And futhi ngiyalithanda mina ibandla elingafihli lutho. Abafihli lutho nabafihli intatheli zawo-welcome. Hamba kumacebo. So sibonga uNkulunkulu kuwo konke. Angisho ukuthi ba-right, angisho ukuthi ba-wrong, kodwa yinto enhle ukuyihlukanisela uNkulunkulu. Ngima lapho nje phela. So sibonga uNkulunkulu, sibonga ithuba sinikeze lona, sibonga amandla sinikeza wona. Asihlalele emkhonweni kaNkulunkulu, simkhonze njalo ungabonwayo, simdumise odumisekayo ngoba uyasithanda, nathi kumele simthande. Wasithanda-ke thina singamthandi ngokuthumela indodana yakhe ezelwe yodwa uJesu Kristu, ukuba yilona lowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. So nawe uNkulunkulu-ke usembulelile, sesiyaqonda manje ukuthi-ke okay, uma ufa uhamba ukhoza amamamedi, uwumuntu ohamba eyolwandle, uphosa usurandeni olwandle nani, ngoba vele i-marine spirit, amandawe, umoya wamandawo, uwo odominathayo, ophethe amabhenki, ophethe yonke into. Ingakho yonke into ehlangana nemali ibizwa ngamanzi kakhulu. Cash flow lo, ma-river banks, ne-banks, yonke iningi into. Money flowing yonke into. So konke kuhlanganisa imali kakhulu. So kubaluleke ukuhlanganisa imali iqanjwe ngamanzi kakhulu. Zonke izinto ezilapha emalini iqanjwe ngamanzi. Bayazi abantu abazi imali ukuthi iqanjwe ngamanzi. So kuwo konke bancane asiphileni uJehova. Kuwo konke asiphileni uJehova. Kuwo konke asiphileni uJehova. Ningayisabi ma. Ningayisabi kodwa nikelele uNkulunkulu. Niphilele uNkulunkulu. Abanye bavuka ekuseni bephuphile bejabule, hey ngibophe amamedi. And iyafakwa emiqondweni yethu nasenganeni kufakwa opopayi bakhuluma ngayo kuzana ngale ngama spirit lawo amamamedi ofind imimo nabo amamamedi labo uNtomfishi obani oMoana lapho konje iningi into efakwayo oShiyana khona uShiyana the Queen of the Sea kanjalo uningi. Nenye into ivezwe la uthola ukuthi imamedi iyashintsha ibe ngowesifazane iphumela ngaphandle nani ejwayele nabantu. Into ereal leya. Into ereal leya. Kukhona nje abantu abanezingane solwandle. Abanezingane. Ngelinye ilanga mhla iKingdom yakhe iyasolwandle isimdinga yomdinga imthathe. Ahambe olwandle. Njengoba kwashiwo kumama ehlangabezwa kwathi
soyilanda sisizukulwane soyilanda inkosazane yethu bamthatha uzokwenzani ngeke wenze lutho umuntu wenza isivumelwano naye singahlala nje lapha sihlale sinika nemkhumbulo emnikelela umthanazela nani vele wafika isikhathi sokufa angivane ngiphulekele nje ngimcelela ukuthi ngicela Nkosi kwabo ngicela ukwabo abakunzima yazi wakunzima ngalendlela ukuthi wayize ekhaya lethi ngeke ngikudle nje ukudla okubandayo isawasala kanginankinga nayo kodwa ngidle ukudla okubandayo imagine that hey webangcwele ngaze kuthiwa siyambulelana isiboko noma ukulahla komuntu ngibatshela abanye lapho ukuthi mina ufisa ngabe ngangikushaya nje ngikutshela umthetho umtaraphi mfana ngikutshela umthetho umtaraphi ngoba wonke ngikutshela umthetho nje yalotshwa bakwazi umtshela ukuthi uyalotshwa bakwazi umtshela ukuthi uyalotshwa mosathi uze kwami baleka inyawo zembili and ufuna uma ubalekile ubuthiwa wawubalekelani ngoba ingelosi yakho kaNkulunkulu yakuthumele kuyena lo muntu ukube wazi konke ngoNkulunkulu kodwa hey zoba nenkinga so inkosi inibusise inkosi insikelele inkosi inqinise sikhoze uJehova sazi ukuthi le moya esikhonzayo esithi abantu abangasekho sizoyiholelela kephi yabona lana ngikhuluma ngabantu abangasekho la ngasiba amadimoni ngikhulume ngomoya njalo wamandawo la kodwa wena uma usifaka kuwona uzobhubha ngoba uJehova ngeke aze akuyeke uma ngayekanga izingilosi ezalahla ubukhosi bazo zafika lapha emhlabeni zaphila impilo yenganuko engayiyaka wena ngakuyeka yini inkosi insingathi inkosi inqinise inkosi ihlala ekhoneni benu njalo nizime impilo kunalapho sesiphuma enyameni esihlangabezwe izingilosi ingakho sihlabelela singene ngaso sithi la siyakhona awangena amagwala nabakhonza imimoya bayalila bayakhala esogwini uma ufuna ukuya khona uboqala uthenge isibindi uthi umndeni wakho ubheka le ububheka le wena uJehova uthi ubheka le ubheka le kuJehova osikazi wakho ubheka le ububheka le wena kuJehova ngani zakho ubheka le ububheka le wena kuJehova kodwa uma uyivaka ngeke uzobe igwala nje la yangeni esibini ngoba vele neqhaqhazelo lesaba abantu awuhulumeni uzothi uqhaqhazelo lesaba abantu wabona ngelinye ilanga mhlawumbe usuphuma enyameni ukuthi bengadlalwa usufesa impilo eyi-reality yabona ngitshela nje inhliziyo sesiphothula yabona impilo esiphilayo iyiphupho le mpilo esiphilayo injani iyiphupho angiphinde futhi le mpilo esiphilayo iyiphupho umeke wafa ila khona usuvuka khona ebuthongweni usubuya ireality la khona usuphila khona isikhathi eside imagine ngoba salinde izimpawu eziningi zokubuya kwaJesu uma ungafa manje imagine salinde izimpawu eziningi zokubuya kwaJesu uma ungafa nje manje nje ngiyakutshela nje salinde izimpawu eziningi zokubuya kwaJesu uma ungafa manje la uzobe ukhona ngabe uzoba happy uma ungafa nje manje uyafa la uzobe ubuya khona uzoba happy ngoba abanye bethu bayafa baphila abakunakile lo yabona ngoba sesogweni bafuna ukuba uJesu abuye manje ngoba mawabuya uJesu babe sebeyazi ukuthi okay manje sesikhathi 1000 years phela ukuthi ke sibhujiswe kuphele ngathi ngoba kubhetha ukuthi ufe kunokuba uze ubuhlungu ngoba labantu baze ubuhlungu angeke basafa obe isandla estofini mube isandla estofini ngeke isibonela lokho mobeka usandla estofini washa uyakwazi ukuthi ususe isandla how much more noma usesogweni ngisho noma ungasha awufi uma usolwandle ugodola ukuhlukunyezwa bayahlukunyezwa ungaze bekhala bethi bayagodola bayahlukunyezwa abadli bathwala kanzima bayahlushwa hey nabona kodwa ngelinye ilanga sixoxa bazalwane sikhulume ngabantu abathetshuliwe omunye umzalwane wethu wakwayifaka i-Heaven podcast athi Heaven podcast ukona wayifaka la i-Heaven podcast ekhuluma ngomuntu othetshuliwe umlungu othetshuliwe ngoba nazi ukuthi abantu abamnyama kuphela abathetshuliwe umlungu othetshuliwe ohamba wenziwa uTikoloshe wayosebenza eplazini ehamba etshana ukuthi wayethole kanzima kangaka inkosi ensingathi bangcwele kuningi singakhuluma ngoJehova sazi kodwa ukuthi ke izulu wena oliphilelayo
uya kephi, mawuphila kanje uya kephi, mawuphila kanje uya kephi. Inkosi imbiyele manje uzophatha. Amen. Sithobisele amakhanda. Jehova ongcwele, asazi lutho, sibona ingxenye futhi sizwa kude. Konke lokhu osambulele kona kuyingxenye. Siyafisa ukwazi kakhulu ngalo izwi lemoya ukuthi umuntu uma esefile kwenzakalani. Nabantwana bakho bebe nokuqonda ukuthi umuntu uma esefile kwenzakalani. Ngiyazi Jehova ukuthi isikhathi lesi othululela khona umoya wakho kubantu kwinyama yonke, njengoba wawushilo kwincwadi kaJoel 2, waphinda futhi washo nakwincwadi yezenzo sebefakazela uJoel 2. Siyacela-ke Nkosi ukuba umoya wakho usengame sonke singabantwana bakho, sikwazi ukuthi siqonde ukuthi uma ngaze kuthiwa siyafa namhlanje siyakuphi, ukuze sokwazi ukuthi silungise, ngoba Nkosi siyasaba izwi lomndeni. Siyalisaba Nkosi. Kuhle abantu benza imicimbi kujabule kudliwa inyama, kodwa ngalena kwethuna ukona kunzima kakhulu Nkosi yami. Siyacela ukuba usize nalabo bantu abayizihlobo zethu abasabambelele leyo ndlela, ubaphe ukukhanya Nkosi osiphe khona, ngoba nathi senzele umusa besinjengabo, siphila njengabo, senza yonke, kodwa ubasenzela umusa. Silwisile iy'nceku zakho Nkosi, sibatshele ukuthi amadlozi iyona ndlela yokuphila leyo. Uma ungakhokha emadlozini unesinyama uzofa uyephi. Ukhuluma ngo-Abraham, abantu ongakazi ubabone. Sihawukele Jehova, njengoba wasihawukela, wasambulela ngomusa wakho. Siyacela-ke Nkosi ngoJesu ukuba Baba Simangade ehlanjulule zonke lezo zono Nkosi, zokuqholosha Nkosi, zokubikela abantu, sikhulume izinto esingazazi, sitshele ukuthi siyazi, sizingazi, sihola izingazi, siphose emaweni. Siyacela-ke Nkosi singabi ngabaholi bempuphuthe manje, uba usikhanyisele ngomoya wakho Nkosi ongcwele, usikhanyisele usivule iso lakho lesithathu, sivuleke amaso esithathu, iso lakamoya Nkosi, sikwazi ukuqonda izinto zakamoya, sibe nendlebe zakamoya Nkosi elalela izwi lakho, sibe nomzimba Nkosi owethabayo, olinamelayo Nkosi intando yakho. Phila kithi Nkosi, sikuthobele sikhonze njalo ngegama elihle lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha, manje uzoyiphathe. Amen. Ngakho manje sikhuleka sithi, Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu semihla nemihla, sethelela amacala ethu njengoba nathi asithelela abanamacala kithi, ungasingenisi emlingweni, kodwa sitho ngokuba umbuso wakho namandla nobukhosi kuze uphathe. Amen. Sibuyele Jehova sikukhala, sihlale ekhoneni bakho Nkosi, sikhonze njalo manje uphathe. Amen. Nkosi kusigubha kweni, Nkosi nisingathe nihlale ekhoneni kaJehova, nimkhonze njalo ongcwele manje uphathe. Amen.